wakhuzwa umalume wakhe. Yes. Ngibonga nje ukuthola nje ithuba. Ufikile kizwe kumshana. Njengabe inguni ke njengamaZulu kuba nemisebenzi esigcinayo mangabe ukuthi uhamba emhlabeni ngalendlela. Sizokhumbula ukuthi kwenzeka into ezithula uDutshuliwe wayese yashiswa. Then into esiyenzile ke ukuthi ke mangabe ehambe ngengozi mangabe ehambe ngengozi siba nakho ukuthi okay even noma ngabe i-car accident noma kodwa makuyingozi awungeni ngaphakathi ekhaya umzimba ungeni ngaphakathi ekhaya up until uziyobekwa emathuneni. Yena ke size samletha ke sambeka ngaphandle samgeza amanxeba kwaba ukuthi ke kuba khona ke imbuzi yokumvala amanxeba ezibhamu noma singawazi ukuthi ayimangani. Savala amanxeba ezibhamu kwaba nembuzi esibili yokumbhula umlilo. Masimbhula umlilo enisiyamtshela ukuthi njengamanje sesivala amanxeba lembuzi sibhula ngayo umlilo lempahla kwasibana le yesithathu esibe sesicela ukuthi ke kubuyele ama body parts akhe ngoba sizokhumbula ukuthi washiswa indawo nje eziningi zakhe. Sacela ukuba makubuyele ikhanda lakhe, izindlebe zakhe, umlomo, amazinyo akhe, kubuyele izingane nemilenze njalo njalo. Yes. Lo mpahla leyo ke sacela ngayo ukuthi ke kwenziwe ngayo ke bese bakhona ke eyenziwe ke ekseni namhlanje yokumkhipha amakhaza. Yes, yokumkhipha amakhaza up until ke sihambe ke siyombeka endlini yakhe yokugcina ke sekwenziwe konke. So njengoba befikile nikwazile ukumfaka ekhaya ngaphakathi noma senilokho nimgcine ngaphandle? Lokho simgcine ngaphandle, yonke into eyenziwayo yenziwa ngaphandle, yongena ngaphakathi mayese gezwa ke manje. Yes, yohlangatshezwa ngaphakathi futhi mayeselandwa ngoba njengamanje simbeke endaweni yokulinda. After 6 months ngoba vele nenkomo ke yokuthi simenzele ikhona. After 6 months sizobe sesihamba ke siyethuneni lakhe endlini yakhe ke socela ukuthi ke sicela ezike manje ezongena ngaphakathi ekhaya bese bakhona imbuzi yokumemukela ke eyobilinde lapha egateini ukuthi imemukele ke kungene ngaphakathi ke kiwe lapha kwi-altar ke lasilomndeni. Sesicela ukuthi ke okhokho nomkhulu behlale naye bese bayima ke bangena kwakhe ke ngaphakathi nje ke for the rest of his life. So uphenyo lokulimala kwakhe lihamba kanjani? Ngabe abaseshi khona abantshela khona njengomndeni? Akukho ikhona okusikhathaza kakhulu somndeni ukuthi selokwaqala isigameko noma sithi siyabuka hayi akukho lapha esitshola khona ukuthi bakhona asebevelile enkantolo nabaseshi abekho abaqhamuka uzositshela ukuthi bayazama or